Kunabantu bebengibhalele la ku-inbox bencoma i-content yami ukuthi imnandi futhi iyafundisa, kodwa bese bekhala ngokuthi nginama-followers amancane. Mina-ke bengingayinaki lento yama-followers bafethu ngoba vele i-akhawunti yami iseyinhle, yabona. Kodwa-ke futhi uma ukuthi ngempela niyafuna ukuthi i-akhawunti yami ikhule ngokushesha ibe nama-followers amaningi futhi ibukwe abantu abaningi, akunankinga phela bafethu, ama-viewers ayathengeka. Ningangifakela nje imali ngithenge ama-viewers ekwazi ukuthi i-akhawunti yami isabalele ngokushesha ibonwe abantu abaningi. Kodwa-ke futhi angikho lapho. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngesihloko esithi uJesu wafundisani ngokufa. Kunencwadi kaMshumayeli 9 eqala ku-verse 4 ethi ofile ufile akasazi lutho ulinde usuku lokwahlulelwa. Le ncwadi angazi noma abantu abaningi bayanaka ukuthi yabhala ngesikhathi uJesu engakafiki emhlabeni. Ngaleyo ndlela abantu babengakazi lutho ukuthi kwenzakalani emva kokufa. Kodwa ekufikeni kaJesu, uJesu ufike wafundisa ukuthi emva kokufa kwenzakalani. Khumbula indaba yesicebi noLazaro lapho uJesu ayevame khona ukuyixoxa. Ethi ekufeni kwesicebi saya esihogweni ngaso leso sikhathi, kodwa ekufeni kaLazaro wathola zingelosi zamusa esifubeni sikaNkulunkulu. Kuthe sekungale isicebi sisesihogweni sasesicela sathi, ngicela ukuthi kuthunyelwe oyedwa kubafowethu efike noma ngephupho ebatshele ukuthi abaphenduke bekholwe ngoba la engikhona ngiyahlushwa. Lase liphendula izwi lathi, kuyafana ngisho kungavusiwa umuntu ofile ebashumayeza, abantu ngeke bezwe, ngeke belalele, ngoba ungalaleli kwabantu into endala, akusiyinto yamanje. Khumbula futhi ukuthi ngisho uJesu esehamba emhlabeni, iselelesi wathi kwiselelesi, namuhla ngizokuba nawe eParadise. uJesu akashongo ukuthi ngosuku lokwahlulela ngiyokuba nawe eParadise, kodwa wathi ngalo lolo suku ababezofa ngalo uyobe naye eParadise. Kanjalo futhi uJesu esehambile, uPawulu waqhubeka wathi, uma nithi akukho ukuvuka kwabafileyo, nichaza ukuthi uKristu akavuswanga. Lokho nje kukodwa kuyaveza ukuthi uma ngabe wena ukuphika ukuthi umuntu uma efa uyavuka emzimbeni kamoya, uphikisa ngisho imfundiso kaJesu imbala.